Kila Bingelele-ke sisi ngaphansi kohlelo lethu Ngiyazisola. Sisi besocela-ke ukuthi uke usichazele kabanzi udaba lakho njengoba ubukade usibhalelile uthi bucela sifike la kuwena. Hhayi-ke sesikhona, sesicela ukuthi uqale uy'chaze and uy'chaze ukuthi yindaba uy'fihlile ngoba khona abangeke bayi-understand-e le ukuthi uyifihle. Okay, ngibonge nje nami ukuthi ngithathe isikhathi senu ngigcine ngiphendulile. Kakade kwangibhala ngibhalele ezinye iy'nhlelo kodwa bengingatholi usizo. Ngibonge kona kuqala ukuthi nikwazile ukuthi ngigcine ninakile inkinga yami engibhekene nayo. Ngicela ukuthi ngingazisho igama just ukuthi ngenzela isithunzi sami. Hhayi, inkinga ayikho. Njengoba noma ngifake nemaski ngenzela lokho. Kona ngiyazi ukuthi baningi abalaziyo lolu daba lwami, kodwa khona abangalazi futhi engafisa ukuthi kusasa bajike sebengikhomba ngalo uma behlangana nami. Futhi inkinga engibe nayo ngiye ngazwana nabantu ababili ngesikhathi esisodwa. So la ekuhambe kwahamba khona kwaze kwafika ekuthenini ngiyamitha. Ngithe uma ngithola umntwana inkinga ubaba wengane yebo ngiyamazi, kodwa kuwukuthi yena uwumuntu ongasebenzi ophantayo empilweni. So lo omunye ongeyena ubaba womntwana yena umuntu osebenza kahle. So ngaze Sicela usichazele sisi ukuthi uphanta ndlelani nalo munye wenzani kahle kahle nje usichazele into ecacile. lo omunye uwumuntu nje ohamba ebamba amatoho nje, noma okunye kona kuyihlazwana, kodwa nje bebuye ahambe negenge benze ley'nto zabo zokuthi bahambe ebusuku bethi beyophanta. Kahle kahle yisela Shuthi nje singabika singayibeka kanjalo. nje siyicacise. Okay. Lo omunye kusebenza kwenye yezinkampani-ke khona la endaweni, usebenza kahle. Okay. So kuyikona okungenza ukuthi ngigcine sengidisayida ukuthi ngivele ngithi uyena ubaba womntwana noma ngazi ukuthi akusiyena. Ngoba Ngemuphi uyena usho uchaza muphi? ubaba womntwana ilo owenza umsebenzi lo wobumnyama kahle kahle, kodwa kube nzima ukuthi ngivume ukuthi ingane iyakhe ngoba bengasaphotha, befika ngaleso sikhathi angenzele leyo nto ngaleso sikhathi. Kanti lo omunye uyasebenza ngaso sonke isikhathi nje mengathi ngidinga usizo lwento ubehlezi ekhona. Uhlezi ekhona. Okay, wena udisayide ukunika umuntu ingane engesiyo eyakhe ingane. Yebo, njengoba ngichaza ukuthi bengenzela esimeni sokuthi nami ngikwazi ukuthi ngisizakale uma kukhona engikudingayo, uyakwazi ukuthi angi-athende ngaleso sikhathi. Lo omunye behlezi engitshela ukuthi usazoya emphantweni. Okay, hhayi sisi besicela siqhubekele nje nesitori sakho. So kuhambe kwahamba kwaze kwafika lapho ukuthi ingane ngiyinikeze umuntu ongesiyena ubaba wengane ngenxa yalezo zimo lezo ukuthi bengidinga ukuthi nginakekeleke. So kwahamba manje into esingiphethe kabi engifisa ukuthi ngisizakale kuyona, ngifisa ukuthi ningilekelele ekuthenini njengoba kade nibasiza abanye ekuthenini ngikwazi ukuphumela obala kuvele lokhu ukuthi ingane kahle kahle akuyona lo muntu ebengithi eyakhe. Yena ubaba wengane lo munye busumchazelile umuphi nje one-clue yokuthi kwenzakalani? Bengingakaze ngichazele lo okuyena yena ngoba ngiyamsaba naye. Ngiyamsaba cause uwumuntu onesandla esilula nje. Noma kuthiwa besibanga into encane kangakanani umuntu nje angazi noma ngizothi une-anger noma unjani. Uvele angishaye nje, so kube nzima kakhulu ukuthi ngingamchazela esimeni esikanje. Yingakho ngithe kungcono angicele ukuthi ngikhelezile ngithole abantu abazongilekelela cause angikwazi ukuyimela ngingedwa. Okay, so wena usufuna ukuthi thina sikusize ngakuphi? Ngifisa ukusizakala nje ekuthenini ngiphelekezele ngiyoyibeka nje indaba njengoba injalo ngoba manje nami isiwumthwalo, angilali, ayinginiki ukuphumula noma ngibuka ingane yami iyaqhubeka iyakhula ngaphansi kwamanga. So ngifisa ukuthi kugcine kuvele kwayiqiniso nayo yazi ikubo ekuyilona lona. Lo munye-ke ubaba lo munye lo owazi ukuthi ingane yakhe yena uzomenze njani? Hhayi, angazi ukuthi yena uzokuthatha kanjani noma uzomisa kanjani. Into ebalulekile njengamanje ukuthi kuvele iqiniso ingane yazi ikhaya layo elangempela. Yena bungamtsheli lutho.
cha nalo lingakamtsheli lutho. Eish, ngathi inzimana-ke le ndaba yakho. Akekho Nale umuntu oseke mhlambe wamputshuzela into ekanje mhlambe yena nje bengike ngazama ukuthi ukuzama ukuthi indlela engizomngena ngayo ngixoxe if isitori somunye umuntu. Engathi ngiyamxoxela nje indaba yomngani wami inkinga abhekene nayo. Ubone ukuthi naye uba nolaka, so lokho kunginikeza ukuthi ngingakwazi ukuthi ngimtshele. But bakhona abaziyo, abangani bami bayazi, nasekhaya bakhona abaziyo. okay. So bona baku-advise ukuthi uthule nale ndaba. Hhayi bona nje bangitshela ukuthi angenze ngendlela engiyibonayo ukuthi right. Kodwa mina-ke into esibalulekile kumina manje ukuthi kuvele iqiniso ukuze nami ngikwazi ukuthola ukuphumula, ngikwazi nje nokukhululeka empilweni. Kubona labo bobakutshelile akekho besake mhlambe wathi hhayi kuhle ukuthi ngcono uvesane nje Ya khona uyidedele. omunye wabangani bami ubengitshele lokho naye cause naye usona le simo esikanje sokuthi unengane but inobaba abayi-two and bayayondla bobabili akanankinga uhethi ukuthola yonke into uma engakutholanga ngala sho ukuthi akuthola ngala. So naye bethe angizame ukuthi ngistikhe kulokho okungcono. While ngisalinde ngala ngibe ngithola ngala noma esebuya kube seku-right but ngiyabona ukuthi ingane iyakhula ekugcineni ifuna iqiniso olivelile ngeke kuze kungisize ukuthi ngenze ngaleyo ndlela. Kushuthi umqondo wenu lo wokuthi niphile le mpilo yokuthi iy'ngane niziphe obaba ababili noma mhlambe kwaqondana. Angifuni ukuqamba amanga nje kahle kahle shuthi sizwane sabantu abangekho right empilweni amatoho engekho. So sigcine sesenza amaphutha ekuthenini umuntu okuwuyena othi uyena angakwazi uku-afoda ngalesi sikhathi onodinga ngaso. La uthi uyaganga khona eceleni kube khona la othola khona isineke nayo yonke into oyifunayo. So kube ukuthi umuntu ubeshawa izimo zempilo agcine eselindele ukuthi enze izinto ezikanje. Manje bengifuna ukwenza nami into ezongikhulula. Ukuthi bona bezokwenza kanjani angazi, angazi ngoba ngeke ngize ngisho ukuthi ngizokuphenyelisha lokho. Ngoba lo owesibili ngangimtshelile yena ukuthi ukhona umuntu engizwana naye. Kusho ukuthi Okay, ya unolwazi. yes, ngangimchazela ukuthi ukhona umuntu engizwana naye. Well-ke abantu besilisa umuntu uma efuna lento ayifunayo ngaleso sikhathi uyayathi akanankinga nakho konke. So kwahamba wangikhethisa mina ngaqamba amanga ngathi hhayi akasekho-ke lo sengisele naye. Hhayi siyakuzwa sisi. Manje ingane isineminyaka emingaki? Ingane izokuthi 16 ngoDisemba. Ubaba lo wayisusa nje from ebuncaneni bayo. Bebekhona nje bobabili, bebekhona bobabili belekelela ebamba la ebamba khona lo omunye lo Ima-ke omunye. lo omunye azi ukuthini. Nomunye beyazi ukuthi yakhe nomunye azi ukuthi yakhe. So inkinga seyimanje-ke ukuthi njengoba ingane isiyazi ukuthi ingane into ebuhlungu kakhulu ingane yentombazane. So ngidicide ukuthi okungcono angivele ngiphumele obala. Ayikho into engizoyenza ngoba futhi okuyinkinga manje ukuthi lo ubaba wengane okuwuyena yena eyi angazi nje ngizombhekela ubani ngendlela ayingozi ngayo angazi. Ikona ngithe nje okungcono ngicela ukuthi ngithole usizo. Wena ubona ukuthi mhlambe ukuthi sikuyise kuyena. Ingane ibihlala kuphi kahle kahle? Ingane ihlala nami kodwa isikhathi esiningi mekuvalwe iy'kole ibihambe iye kalo engesiyena Ubaba ubaba wayo. wayo. Yebo, cause bebenakho noma abantu mengihlangana nabo nje abakubo kwababa wengane lo wangempela. Basho ukuthi le ngane le ngeke iyafana nabantu basekhaya. Kuwukuthi vele-ke nje abantu phela bayafana bengithiya ngalokho ukuthi ngeke phela bangafani sabantu sonke. So thina ufuna sikusize sikukhamisele ingane. Yebo nje ngifuna nje ingane nje ihlangane nabantu bakubo ibazi. Mina okwami vele sekuseceleni anginankinga angidinge lutho ohlangene nabo since vele ngiyacabanga ukuthi nabo kusukela manje mhlampe sekuzoba naleyo leyo sesizoba yizitha. Kodwa ingane ayinacala. Kukho konke enikwenzayo ingane ayinacala. Ya kona kunjalo ikona ngithi okungcono akuvele iqiniso kube yibona ukuthi into bayithatha kanjani nengane izazi inhlaba yayo ukuthi kahle kahle iyakabani ngempela. Kodwa manje sekuzofika esikhathini sokuthi kufuneka ngiyishayele i-I_D. Zonke lezi zinto lezo ababayo ba-right funa manje ukuthi bayamukela balungise izinto zihambe ngohlelo. Mina okubuye kungenzeka ukuthi nenhliziyo yami ikhululeke, ikhululeke
kuwukuthi awuzange ufe nayo lento ngoba abanye babazali bafa nayo into ekanje. Uthole umuntu aze angene egodini uthole engaphumelanga obala, akhulume iqiniso ukuthi ingane eyakubi kahle kahle. Umthwalo manje uzosala nala bantu abasele emhlabeni sebethwala usizi lakhe. Wena kungcono ngoba ukwazile ukuthi ube naleso sibindi, yize noma uy'fihlile nje, koda-ke akufani. Uzamile ukuthi uzame imizamo yokuthi ugonyuluke, yabo, ukhulume iqiniso. Yebo, hhayi. Ngibone kuyona ndlela engcono ukuthi ngikhulume kusanesikhathi ngisaphila cause angifuni ukuthi ngishiye ingane yami nenkinga. Cause ezinye izinto umuntu uyithola uthole uma ingane akasekho emhlabeni, ingane iyaqhubeka ihlala la. Umuntu usethola ukuthi ingane akuyona eyakhe. Lento endapha kuze kuthiwe umuntu ulala nengane yakhe. Kokunye kusuke ezimeni ezikanje uthole ukuthi umuntu useziphindiselela nokuthi ahlukumeze eyami ingane ngoba mina ngahamba ngingalikhiphanga iqiniso. Usethola ingane Useyathola yena ukuthi hhayi ingane akuyona eyami isindala. Usethi kungcono indlela yokuthi ngiy'phindisele endapha umuntu eselala nengane. Manje kungcono-ke khuluma iqiniso kubo uma kuwukuthi abayifuni kube ukuthi yona isiyazi nabo bayazi. Hlampe ngelinye ilanga bobhola vele angilindele ukuthi basheshe bayamukele. Kuzothatha khona isikhathi, koda kancane kancane boze Ukuthi nje bayazi ngikhulumile yilokho osekubalulekile njengamanje. Nayo yazi ukuthi nakuyona futhi ngizame indlela zokuthi ngi-understand-ise ixole ngoba ngicabanga ukuthi isikhulile isingakwazi ukungizwa nami isayidi lami. siyakuzwa sisi. Uma wakho yena uyazi ngale ndaba? Ya, uma uwumuntu owaziyo cause naye ngike ngathi uma ngimtshela wathi angenze ngendlela engenza ngayo ngoba ngasekuqaleni vele ngangenze ngendlela engenza ngayo kodwa kona ngumuntu omubi kakhulu kuyena, umuntu omubi kakhulu yena. Ya vele most yabazali into ekanje bake bangahambisani nayo. Ngimtshela ukuthi nje ngithela ngihlazo abantu bazobuka yena njengomama ongenamfundiso, yonke nje leyo nto and uthe uma ekhuluma nami ngangakwazi nokuthi ngilonge ngiphikisana naye cause vele ngi-wrong. Phela kahle kahle wena yonke into oyenzayo ababuki wena, babuka la uqhamuka khona. Yebo, kuthiwa imfundiso yakhona vele. Shuthi vele mhlambe kwayena akusiyo ubaba wakhe lokhu. Uyabo nje ziyavuka manje kuningi njengoba nami ubhuti wami ezalwa ngaphandle kushuthi ubaba wakhe washona early nami ngafika ngizalwa omunye. Abasakubeki ukuthi wathola ubaba ngoba ubaba kabhuti wami engasekho. Sekuwukuthi vele hhayi ukhondolo lwakhona vele manje sonke yonke leyo nto leyo iyona nto ayisabayo nokuthi usazobhekana nayo. Ngizothola khona usizo kuqala nkampani iyona asheshe nangamukela-ke. So bengifisa ngempela kube yinto nje engenzeka maduzane. Hhayi sizozama ukuthi sibone ukuthi siphuthumisa kangakanani udaba lakho. Ngizobonga kakhulu. Hhayi, siyabonga ukuthi uzokwazi ukuthi nawe uphumelele obala ngaloko uphumele obala. Ngiyathemba ukuthi kwabanye nababukayo khona nomunye mhlawumbe onenkinga ecishe ifane neyakho ongafisa naye ukuthi azophumela obala njengawe nje. Ewe, nami nginethemba nesifiso sokuthi kwababukelayo abanenkinga enjengeyami bakwazi ukuthi bathintane nani ngoba ngibone ukuthi nabantu abashesha ukuphuthuma udaba lomuntu bathintane nani bakhulume baveze izinto cause akusizi ukuthula nento uzwe ufela ngaphakathi ngento engakhulumeka idlule. Hhayi, siyabonga sisi.